nomuntu ofaka inyonga esibelethweni. Nyoka isesibelethweni. Ansoko iqalile yanyakaza manje. Bese kuba nomuntu othwele umuntu ofile emahlombe. Bakuthakathe ngesidumbu somuntu. Alama ashas akho qebo akanyakazi. Bakuthakathe ngesidumbu somuntu owafa. Uhamba nesidumbu somuntu owafa man. Aphakamiseni balethe ngaphambili. Nayo ke lento yaphuma right now. Nayo ke lento yaphuma njengamanje. Nanso ke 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 laphana. Nanso ke lento bakufaka yona iyaphuma namhlanje. Ashas mababe. Ngibona amandla kaMoya Oyingcwele. The power of the Holy Ghost. Ashas. Yes. Phakamisaka khona izandla zakho. Phakamisaka khona izandla zakho. Baphakamiseni balethe ngaphambili. Ngicela kube nama-asha ngaphandle angibonele ukuthi kwenzekani ngapha ngaphandle ku-overflow. Kunomuntu abamthwebulile akekho emzimbeni. Ngiyabalanda bonke abathwetshuliwe. Ngibalanda emabhodleleni, ngibalanda emathuneni. Nabo-ke bayabuya ngegama likaJesu. Nabo-ke sekuyenzeka. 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 Nanso-ke iyaphuma lento abakufake yona. Phakamisa isandla sakho. Abanye njengoba balapha bafakwe inhliziyo olihle maphusheni. Abanye njengalana bafaka utikolosho uvala imali uthatha imali. Isandla phezulu ungayibambi lento. Abanye bozwa ukuthi bakhale. Abanye bozwa ukuthi bamemeze. Abanye bozwa ukuthi uthuthumele umzimba. Ungayibambi itetele lento iphume right now. Nanso-ke. Right now. Akhona amandla kaMoya. Khona uMoya Oyingcwele kule ndawo. Bathinte uMoya Oyingcwele baphilise namhlanje. Naso-ke lesiqitho siyaphuma right now. Naso-ke siyaphuma ngisho lesiqitho sabathakathi. Ayisele phezulu lestage kuyoba nespace. Lesiqitho esafakwa abathakathi siyaphuma right now. Lesiqitho esifakwa ebusweni bakho naso-ke siyanyakaza. Naso-ke siyaphuma. Yes. Baba Bella Payana.
nasemalini siyaphuma leso sichitho. Natsokuyasha lento, natsokuyasha, natsokuyasha, natsokuyasha. Hlala phansi, hlala phansi, phakamisa isandla phezulu, beka isandla ekhanda lakho, memeza uthi ngegama likaJesu. Ngithi memeza ithi ngegama likaJesu, memeza ithi ngegama likaJesu, memeza ithi ngegama likaJesu. Lento evala into zami mayiphume namhlanje. Lento ebopha into zami mayiphume namhlanje.